opportunity Ade ngikulangazelele leli thuba esengilitholile to spend some time with you again. Ukuthi ngichithe isikhathi kanye nani futhi. And if you take a little look back, you've just come through a wonderful time of Christmas. Uma-ke ngizocabanga nje futhi ukuthi siqhamuka esikhathini esihle seKhrisimasi. Time we think about the Lord Jesus coming to earth and what He's done for us. Isikhathi lapho sicabanga khona ngeNkosi uJesu ifika emhlabeni nalokho yazenza. Spend some extra time with family. Saba nesikhathi esengeziwe nemindeni yethu. And I don't know whether it's as special for you as for me, but something about Christmas is the lights that we see. Angazi ngempela okanye kuyikhethelo lokhu okuyikhethelo kumina, kodwa into ebalulekile noma enhle kakhulu noma eyisimanga kakhulu ngesikhathi sikaKhisimusi amalambu asuke ekhanyisiwe. Everybody puts up little lights everywhere. Some hang them from the windows. The Christmas trees are full of lights. Amalambu amancanyana uthola ukuthi mhlawumbe abanye bawalengisa emawindini, amanye bawabeke endaweni ey'thizeni ezahlukene, amalambu esikhathi sikaKhisimusi. And it got me thinking, all these little lights, the darker it is, the more beautiful they become. Lawo malambu-ke bangani angenze ngacabanga, yabona uma sekuhlwile sekumnyama wona agqama kakhulu ayakhanya. And it got me thinking about the verse in the Bible where the Lord Jesus says, "You are the light of the world." Base la ngenza futhi ngacabanga ukuthi khona ivesi eBhayibhelini ukuthi nina ningukukhanya kwezwe. We find it in Matthew 5, verse 14. Lelo vesi bangani lithola la kuMathewu 5 ivesi lika-14. And the question is, well, how can I be a light? Umbuzo ke bangani uthi mina ngingaba kanjani ukukhanya? I'm a person. Ngumuntu nje. I eat, I sleep, I play, I work. Ngiyadla, ngiyalala, ngiyadlala, ngiyasebenza. But if you look a little bit further back in the Bible, there's another key verse that's helped me a long way through my life. Kodwa uma uphinda futhi ubuka eBhayibhelini uhlehla nalo khona ivesi elibalulekile elingisizile empilweni yami. And that one we find in Psalm 119. Lelo ke vesi silithola kumahubo 119. It's verse 105. Ivesi lika 105. Yeah, that's right. It's the longest chapter in the Bible. And this verse is found in verse 105. Yebo impela lesi sahluko seBhayibheli isona eside kunazo zonke eBhayibhelini ivesi elika 105. And it says, "Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path." Lelo vesi ke lithi lona izwi lakho liyisibani ezinyaweni zami nokukhanya endleleni yami. God's word is that light to my path of life. Izwi likaNkuluNkulu liyileso sibani leso endleleni yami yokuphila. And if I follow his word, Uma ngilandela izwi lakhe, it will teach me many things. It will teach me how to live. It will teach me how to get rid of my burdens. It will teach me how to repent from my sins. Lizongifundisa okuningi izwi likaNkuluNkulu, lizongifundisa ukuphila, lizongifundisa ukuthula imithwalo yami, ngisho indlela engiziphatha ngayo. And when I let that light in and I allow it to do its work, that's when I become a light. Uma ngidedela lokho kukhanya kungena enhliziyweni yami, yilapho ke nami engizoba khona ukukhanya. You see, for me to be the light that Jesus said we should be, I need to find Jesus first and let him into my heart. Uyabona ke mngani, ukuze ngibe ukukhanya mina, kumele ngiqale ngidedele uJesu Kristu abe ukukhanya empilweni yami ukuze nami ngibe nokukhanya. Now, there's a story that I brought along today that illustrates it so beautifully. Manje ke khona indaba enginiphathele yona ke namhlanje ezocacisa kabanzi ngalokho engikushoyo. And it's a story that was told by D.L. Moody. You might remember a while ago we spoke about his life. Manje le ndaba lena exoxwa ke ubaba uDL Moody, mhlambe nizomkhumbula ngoba seke kwakhulunywa ngaye esikhathini esedlule. He was a famous preacher of the gospel. Waye umfundisi odumile wevangeli. And he told this story one day. Wasexoxa ke le ndaba ngelunye usuku. You see, sometimes around the harbor, In the olden days, especially before the days of GPS and all sorts of electronic systems, Manje uyabona ke esikhumulweni mhlambe semkhumbi kanjalo ekudala ke kungakabi bikho indaba zezo GPS, yabona zamazo zo Google bani bani, lezo zinto lezo kuthola khona ama direction. Yeah, whatever, all these new, always newer and newer technologies, people used to make use of the stars and lights along the shore. Manje ke zonke lezo zinto lezo ama technology esimanje kungakabi bikho, abantu babesebenzisa izinkanyezi kanye nokukhanya okuba sewusebeni lolwandle. In fact, that was the only way they could get into a harbor safely at night. Manje ke iyona ndlela yodwa ababengakwazi ukufika kuyona bephephile osebeni nasesikhumulweni semkhumbi. Imagine this ship approaching a harbor. It's dark, the water is dark, the sky is dark. Maybe it's cloudy, you can't see the stars. Cabanga ke uthothi mhlambe limbozile izulu, akubonakali isibhakabhaka, kumnyama nje kuthe shuqu, bese wena kumele uhambe lapho. But you might have seen these lighthouses built along the shore. It's a tall building with a bright lamp at the top. Kodwa mhlambe wawuzokwazi ukubona into lenthiwa i-lighthouse, isakhiwo esiba side siwumbhoshongo, bese kuba phezulu kube khona ukukhanya o ilambe likhanya ligqame. You might see it on some pictures, some decoration, and you might say, "Ah, cute, there's a lighthouse." Mhlawumbe ungakubona ke wena ukubona mhlambe kudwetshiwe noma ezithombeni ezithize uthi, "Ha dade, lazi lalihle leli lighthouse leli." But the truth is that that lighthouse can make the difference between life and death to some people. Kodwa into ebalulekile mngani omncane ngale lighthouse ukuthi yona ingakwenza ukuthi usinde ekufeni. And so what often happens is they'll build a big lighthouse high up on a rock close to the coast. Into ababeyenza ke ukuthi bakhande i-lighthouse eduzane eduzane nolwandle. It's high, you can see it from far, and it shows you in which direction to go to reach the harbor. Lo le lighthouse yayakhiwa edwaleni elisondele bese ligqame ngalendlela ukuthi ukwazi ukubona ukuthi kumele ushone ngaphi ukuze ufike uphephile. But then along the shore, they build smaller lighthouses, smaller lights that show you the way into the harbor's entrance. Kodwa ke ngaphandle kwaleyo lighthouse lena esuke iphezulu laphayana, bekwakhiwe kama lighthouse amancane ahamba la phansi, ahamba osebeni lolwandle ukuze izokusiza uma ususesikhumulweni ukuthi ufike uphephile, ubone ukuthi kumele ushone ngaphi ukuze ungene kahle esikhumulweni somkhumbi. And when the ship comes and the captain of the ship looks, he looks out for that bright light. And then he turns his eyes to the smaller lights because they show him the way into the harbor. Manje ke ukapteni womkhumbi ke noma sithi udriver womkhumbi maye ehamba ngomkhumbi eza ezopaka lana esikhumulweni somkhumbi, wayefika abuke le lighthouse laphayana phezulu, uma selibonile sesondele bese ehlisa amehlo akhe abuke ukuthi maphi ke lawa amalathi lawa aphansi ahambe kuwona ukuze ezofike ephephile engashayisi. And so Mr. Moody told this story once in a sermon. Manje ke ubaba uMoody ngesikhathi eshumayela wake waxoxa le ndaba. About a ship that arrived at Cleveland Harbor on a very stormy night. Waxoxa indaba ngomkhumbi owafika esikhumulweni ekuthiwa iCleveland kunalina linesanqumo. It was dark, you couldn't see a single star in the sky, and the waves were like mountains. Lalina kumnyama esibhakabhakeni kungabonakali lutho, inkanyezi nje ingaveli ngisho eyodwa. Imagine his relief when he saw that big lighthouse. Awucabange ukuthi ukapteni walowo mkhumbi wajabula kanjani esebona i-lighthouse ukukhanya kwayo. In the dark sky, a bright light showing him you're on track, you're coming in the right direction. Isibhakabhaka simnyama kungabonakali lutho, wase yabona ukuthi hawu nanti i-light, wabona ukuthi shuthi ngihamba ngakho ngiza ngakho angidukile. And in desperation he lowered his eyes and he looked for the lower lights. Wase elangazelela ukuthi ngoba sengihamba ngakho angibheke ke lama light lawa aba lapha phansi. And he couldn't see them. Hawu akawabonanga. And the captain, that's the man in charge of the ship, he said to his pilot, that's the man at the steering wheel of the ship in those days, the 1800s. Bese-ke ukapteni-ke lona ophethe umkhumbi ukuthi kuhanjwe kanjani, wasekhuluma nalona obamba isiteringi somkhumbi. He said to the pilot, "Is that Cleveland Harbor?" Wase yabuza-ke ukapteni ukuthi hawu, ungabe isikhumulo lesiyana lesasibizwa ngokuthi se-Cleveland? And the pilot responded and said, "Yes, sir, it is Cleveland Harbor." Lona-ke obamba isiteringi waseyasho ukuthi yebo, iyona isona lesi sikhumulo lesi-Cleveland. So the captain shouted back over the roar of the waves and the wind. He shouts and he says, "But where are the lower lights?" Wase yamemeza ukapteni womkhumbi wathi hawu, phomaphi phona lamalathi lawa noma lazi lezi ayibani eziba lapha ezansi. And the pilot said, "They must have gone out, sir." Hayi, shuthi udriver ke lona umbambi wesiteringi wase wathi ayi shuthi acishile. And the captain asked, "Can you make it into the harbor without those lights?" Wase yabuza ukapteni ukuthi uzokwazi yini pho wena ukuze uyopaka laphayana esikhumulweni engekho lawo malayithi na? And the pilot replied, "We must, sir, or we'll perish in this storm." Wayesethi-ke lo ophethe isiteringi, yebo kuzofanele sigcine sihambile ngoba uma singayi futhi khona sizofa sibulawe isanqumo. So, in a decisive moment, with a strong determination, the pilot turned his wheel and headed for that single light. Hhayi, wase-ke lo ophethe isiteringi wasuka wajikisa isiteringi waqonda nje ngqo kuleli light leli elalilodwa likhanya ngalodwana. But because the lower lights were not there to show him where the shoreline was, where the rocks were, Kodwa ngenxa yokuthi ayengekho-ke zayengekho lezi ayibani lezi ey'hamba lapha ezansi kwaba inkinga phela manje ngoba akakazi ukuthi amadwala angakuphi, ikuphi la kumele angayi ngakhona, ikuphi la kumele aye ngakhona. That ship crashed against the rocks that night. Lowo mkhumbi-ke bangani washayisa washaya amadwala ngalobo busuku. And 200 people on the ship lost their lives. Abantu abawu-200 bangani ngalobo busuku balahlekelwa izimpilo zabo. And they perished in the cold, dark, stormy water. Babhubha baphela kubanda kunjalo lina lishaya impela isanqumo kunjalo. And then Mr. Moody said to the people who were listening to them, Uthi-ke wathi usethi uDL Moody ngaleso ngalelo langa-ke ngesikhathi labo bantu ababemlalele. He explained to them, he said, "Brethren, the Master, the Lord Jesus, will take care of the great lighthouse of salvation." Wathi-ke kubantu laba bebelalele exoxa indaba lena baxoxela indaba wayesethi bantu uJesu Kristu uzonakekela ukukhanya lokho okukhulu okubhekelele insindiso yomuntu. "But it is our job to keep the lower lights burning, to guide men safely to Christ." Kodwa-ke wayesethi umsebenzi wami nawe ukuthi sinakekele lezi zibani lezi ezikhanya lapha phansi ukuze senze isiqiniseko sokuthi abantu beza ngokuphepha eNkosini uJesu. Jesus has done the work of salvation on the cross, and he extends to us that message of hope. UJesu Kristu wenzile umsebenzi esiphambanweni wasevula isandla evulela ukuthi sibe nethemba. To save us from our sins, from those storms that we get into when we let our lives be ruled by sin. Asikhulule ezonweni lezi zono lezi ezenza ukuthi sihambe siyimuhluza siyishayisa ezonweni ezintweni ezizosilimaza. And maybe you've experienced his saving power where he's forgiven you from your sins. Mhlambe ke nawe usuke kwakwehlela lokho okuhle ukuthi usindiswe ezonweni zakho. But the truth is there are many more out there in that stormy sea who need help. Kodwa ke iqiniso bangani lithi baningi abaselapha ngaphandle abadinga usizo abehlelwe izinto ezinzima ngaphandle. And if you call yourself a Christian, that means you call yourself by Jesus Christ's name. Uma ke wena uzibiza ngomKristu, kusho ukuthi uzibiza ngegama lenkosi uJesu. Is your light still shining? Ungabe ukukhanya kwakho kusakhanya? Or has it maybe gone out? Noma sekucishile? Maybe it's dim? Noma sekugqwalile? Maybe you have been disappointed by a friend. Noma mhlambe uphoxwe umngani wakho. And now you start to talk to yourself in your heart. Manje usuyibukeza lento uwedwa enhlizweni yakho. That was unfair. Hhayi lento ibingahambi kahle. He didn't treat me right. Akangiphathanga kahle. I never get attention. Uyazi mina anginakwa. And you develop a grudge. Bese ugcina unegqubu. Or maybe you are jealous. Noma ube nomona. Of somebody else that received something that you wanted. Omunye umuntu athole yona lento obuye uthi uyayifuna wena. And you feel guilty. Bese uba ushawa unembeza. But then you tell yourself it's not so bad. Bese uthi hayi kodwa hayi akubi kakhulu. There are much bigger sins. Khona nje izona ezinkulu kabi. I'm okay. Mina nje ayangimumbi ngikahle nje. But my friend, your light has gone out. Kodwa mngani omncane, lokho kukhanya sekucishile. And while your light is dark, there are souls going lost, people that look to you to find their way to Christ, and they can't find their way. Ngesikhathi ke ukukhanya kwakho kusacishile, khona abantu ade bebukela kuwena befuna ukuthola usizo, kodwa ngesikhathi licishile nabo bayalahleka phela, abasakutholi ukusizakala. Run to Jesus, make that thing right. Gijima uye kuJesu uyokwenza lokho ukulungise kahle. Ask him to cleanse you, to wash your heart in his precious blood. Umcele ukuthi akuhlanze, akuhlanze ngegazi lakhe eliyigugu. Maybe you told a little lie. Mhlambe nje uqamba amanganyana nje amancane. It was mostly truth, but yeah. Uyabona okuningi bekuyiqiniso kodwa khona lokho okuncane nje, okuncane bekwamanga. I didn't want to get into trouble, so I put it this way, and then I think it's all right. Bese uyasho ukuthi phela nami bengafuni ukungena enkingeni, yingakho ngikubeke ngale ndlela lena ukuze kuzwakale. Your light has gone out. Lokho kuchaza ukuthi isibani sakho sicishile. And all the time that you waste talking to yourself, excusing yourself, your light is out. Sonke leso sikhathi osichitha kanjalo, uyizama ukuyibalulela ukuthi hayi mina ukuthi ngenze kanjena ngenxa yokuthi lokho kuchaza ukuthi isibani sakho sesicishile. Maybe you holding a little pity party. Mhlambe noma ke usulokhu uyidabukela ke. I work too hard. Mina ngisebenza kanzima. My mom always sends me. Uma wami uyena nje uhleze engithuma. And so I have this little pity party this afternoon, carries on tonight, tomorrow morning I still get up with it, and only tomorrow afternoon I start feeling better. Bese mhlawumbe kuhamba isikhathi namhlanje kuze kuyoshona ntambama nangakusasa, mhlawumbe ngakusasa kuyima uba ngcono kulokhu uyidabukela. Your light is dark. Ukukhanya kwakho akukho. And it's gone out. Kucishile impela nje. And there are people who needed your light. Kodwa futhi kukhona abantu abebekudinga lokho kukhanya. They were looking for the way to Christ, and they needed your light. Bebedinga ukuthi bathole indlela eya kuKristu, bathole lokho kukhanya. Quickly make that thing right. Lungisa leyo nto ngokushesha. Get the Lord's light back into your heart to fill your heart. Uthole ukukhanya kaJesu kubuyele enhlizweni yakho, kugcwalise ngaphakathi kwena. So there was a young man, his name was Philip Bliss. Manje kwakukhona imfana omncane kwakuthiwa uPhilip Bliss. He was so talented with music. Wayenekhono elimangazayo ngomculo. And the day that Mr. Moody told this story, Philip Bliss was there. Ngesikhathi ke ubaba uMoody exoxa le ndaba lena ngesikhathi eshumayela, loyo mfana loyo wayekhona enkonzweni. And he heard the story. Waseyayizwa le ndaba. And he left that service and he said, but there's a message, an urgent message for all us Christians in this story. Wasethi lo mfana, khona umyalezo okule ndaba lena futhi kuyaphuthuma. And then he went and wrote the words of the famous hymn, Let the Lower Lights Be Burning. Wase yena ke ahamba wawubhala umculo, wabhala waqamba igama iculo elithi Dedelani lokho kukhanya okulapha ezansi kukhanya. And in this hymn he says, Trim your feeble lamp, my brother, some poor sailor is going lost. Athi lolani lokho kukhanya kwenu kukhanye ngoba khona umgwedli odukayo. And whenever I think of this hymn and I think of this story, I just want to sing it from beginning to end. Uma ngicabanga le ndaba bese ngicabanga naleli iculo, kuvela ukuthi angilicule kusukela ekuqaleni lize liyophela. Because yes, it reminds me to keep my heart clean at all times. Ngoba lokho kungikhumbuza ukuthi ngigcine inhliziyo yami ihlanzekile ngaso sonke isikhathi. But it also reminds me of my important work for the Lord Jesus. Bese kungikhumbuza futhi umsebenzi wami obalulekile engiwenzela inkosi uJesu. To let my light shine, whether people see it, whether they don't, whether it's hot or cold, whether it's dark or light. Those things don't need to trouble my light. Ukuthi isibani sami sihlale sivutha njalo, noma ngabe khona ongibonayo noma akekho ongibonayo, noma ngabe kuyakhanya noma ngabe akukhanya, noma ngabe isimo sinjani, kodwa lezo zinto zingangiphazamisi, isibani sami sihlale sivutha. Jesus sees that light and he needs it to save souls. UJesu Kristu uyakubona lokho kukhanya lokho futhi uyakudinga ukuze akwazi ukuphulukisa abantu ezonweni zabo. So let's pray and we ask the Lord Jesus to help us. Asithandazeni ke sicela inkosi uJesu isisize. Lord Jesus, we thank you for this time that you've given us to look at this story. Nkosi uJesu, siyabonga kakhulu ngalesi sikhathi osiphe sona ukuthi sikwazi ukubuka le ndaba. We pray that it'll do a work in our hearts. Siyacela Nkosi uJesu ukuthi iwenze umsebenzi ezinhlizweni zethu. And Lord, we pray for the strength to let our lights shine day and night. Siyacela Nkosi usiphe amandla ukuthi izibani zethu zihlezi zivutha njalo ubusuku nemini. That they'll shine brightly for you. Ukuthi zikhanye zivuthe zigqame ngokugqamileyo zigqamele wena. Amen. Amen.